Jacob kahlekisa Zuma viva. Viva MK Women Sneaky viva. Viva MK Youth Sneaky viva. Viva MK Student Movement viva. Wachita bafazi. Wachita bafazi. Long live the spirit of Mongoyi, long live. Long live the spirit of Charlotte Matlage, long live. Long live the spirit of Kate Mulale, long live. Long live the spirit of Dorothy Nyembe, long live. Long live the spirit of Dorothy Mane, long live. Long live the spirit of Sophie Tubraini, long live. Long live the spirit of Maruti Mampati, long live. Long live the spirit of Winnie Matigizela Mandela, long live. Amandla, all power. Ngithanda ukubingelela. Ngifuna ukubingelela la upresident womkhonto wesizwe party. Kodwa ngiyombingelela ngenye indlela eningayijwayelanga. Ngoba ngibingelela isotsha. Manje sikhuluma military language. Alright. Ngiyabingelela Ncwalazi. Ngiyabingelela sotsha lomkhonto. Ngiyabingelela Ndelakufa. Ngiyabingelela Vula bevalile. Ngiyakusaluta Nyamazane Mtwasehlathini. Ngithi salute Nyamazane. Salute sotsha lomkhonto. Ngibingelele wonke angeke ngisanibize ngama positions wenu. Ngibingelela bonke ubuholi obukhona phakathi kwale ndawo. Ubuholi obenze ukuthi le event ibe successful ngale ndlela. Ngithi sinibonge. Ngibonga kakhulu. Ngibonga abafundisi abasikhulekele. Ngibonga abalaphi bendabuko. Ngibonga nonke. Ngibonge futhi ngiyangizwa bobaba. Ngiyanibingelela, ngifuna ukunibingelela bobaba. Ngibingelela nina abaphathi bale seed egcwalise umhlaba wonke. Ngibingelela nina bobaba. Nina uNkulunkulu anithemba ukuthi nikhere le seed lembewu egcwalise umhlaba wonke. Ngithi-ke bobaba, umnikazi wembewu uyayihlonipha imbewu eyakhe isizwe. Ngaloko we expecting abobaba ukuthi bakwazi ukubahlonipha abantu besifazane. Angeke uthi imbewu ekuwe uyithi maseyivelile bese uluza irespect and uluze uthando lwembewu. Ngisho noNkulunkulu uyanimangalela bobaba. Benginibingelela ke njalo bobaba bengakangeni endabeni. Ngithanda ukubingelela abantu ababaluleke kakhulu. Ngibingelela inzala abantu. Ngiyabingelela sinzala abantu. Nina enathenjwa uNkulunkulu ukuthi nithwale amathambo esiswini aphile
9 months nina nugcwalisile lo mhlaba ngavuma nathi uNkulunkulu nasi isibeleko thumathina sikhere lembewu ebuya kubaba nayikhera bomama ivele lembewu ithi seyivelile uyifundise from day 1 uyifundise ukukhuluma uyifundise ukudla uyifundise ukuthi emhlabeni kuhanjwa kanjani. Mbulisa nina bomama, mbulisa nina inzala abantu. Kule mini angifuni ukuba mude ngoba ubaba wethu usazokhuluma nathi usazosiyala, kodwa bomama ngithanda ukukhuluma nani namhlanje ukuthi bomama nigcwele ninje intombi endala enasifundisa ukuhamba ngendlela eqotho. Ngisho nina intombi endala kithi siyabonga namhlanje, sibonga ukuthi nibe abomama kithi simela ey'teji kuyimisebenzi emihle eniyenzile bogogo bethu. Yingakho namhlanje nihlakaniphele isigebengu masithi siyeza sikunika ingubo bese uyayithatha le ngubo uqede lapho uthi gwaza kodwa gwaza. Abogogo base-93 ke labo abadlalelwa bomama. Angithi ngibabonile abogogo ukuthi benzani. Ngithanda ukukhuluma nani bomama. Bomama nime kuleyo ndawo nisahleli la, niyazi ukuthi ubuhlakani umama waphiwa ubuhlakani wavela nabo from the womb. uNkulunkulu wasipha 2 senses. Singabomama wasinika ukuhlakanipha kwethu, kodwa namhlanje bomama ngizoniyala. Bomama, allow no one to define you. Allow no one to define you. Bengicela singavumi ngathi, kodwa thina bomama asambeni ngobuqotho nangokuthembeka ukuze lo mbutho womkhonto wesizwe ubathathe abomasipala with a 2/3 majority. Noko kuyothatha umama ohlakaniphile, noko kuyothatha umama okhuluma isilungu esine-political content, not esi-empty. Sikwapolitiki bomama la. Faneke nazi ukuthi noma niyokhuluma nalabo gogo faneke niba-approach kanjani. Uma niyokhuluma nomphakathi niyowutshela nge-people's mandate. Sikhohlwe bomama ukulwa, silwele ama-positions, silwela izinto ezingekho. Abomama baze badistroyelane just nje into engekho anikezwe yona okwesikhashana. Bomama bengicela sifocuseni, bengicela ke bomama enye into mangithi don't allow anyone to define you. Bomama umama ohlakaniphile ogcwele ubuhlakani. Lokuhlakanipha kwenu ingathi bomama anidiscovery, kodwa kudiscoverwa abobaba. Yingakho abobaba bakwazi ukuningena bese bayanixabanisa kube yibo abakhuluma
izindaba ze-Women's League. Bobaba, Stella, abomama, they are capable to lead a revolution. Bobaba, you are Deborahs, you must lead a revolution. Fanele sambe phambili singabomama ukuze 2029 sithathe ilizwe. 2029 sishaya i-total onslaught, sithatha konke. Masiqaleni manje. Omama mthembelina yini amehlo nezindlebe zale organization umzila sizowugada bathanda bangathandi siyowugada lomzila leli ikhaya lethu lokugcina bomama okumele silivikele ngakho konke esinakho. Asiwuvikeleni umkhonto wesizwe ukuze ubaba uNxamalala asihole angene nathi ezweni laseKanana. iKanana nasi eliseduze sesiyabona bomama, kodwa sisahamba sibheke igate laseKanana. Ngifuna ukunitshela ukuthi i-freedom ngisho nayo le esithi sinayo manje, there is no freedom without the emancipation of women. Akukho ukukhululeka umuntu wesifazane angakhululekanga. Manje thina sumkhonto wesizwe siyokwenza into uthi ubaba uNxamalala ufuna senze umhlono into engazange kuyenzeke la ukuthi siyongena kwi-South Africa entsha, siyongena abomama bakhululekile, bakhululeke ngokomnotho, bakhululeke ngakho konke. Abomama seba-protected, kungasekho abomama ababulawayo babulawe abobaba, kungasekho abomama aba-abhuzwayo ba-abhuzwa amadoda, kungasekho abantwana abadliwa inyawupe. Thina bomama sikuphi? Abantwana bethu badliwa inyawupe. Bomama, let's stand in the gap, let's fight for our children. Our children are dying from drugs. Uhulumeni wanamhlanje ubulala abantwana bethu. Uhulumeni we-ANC ubulala abantwana bethu ngama-drugs. You find the whole minister is a drug lord. A whole minister is a drug lord. Kodwa sithembele kibo ukuthi basisize ngabantwana bethu ngoba bayahluleka. Omama asigijimeni phambili, ayikho into yomhlulu mama, kodwa umama ohlakaniphile, umama owaziyo ukuthi umuzi uyakhiwa, wakhiwa umama. Ngiyangizwa bomama, lithi izwi lenkosi, umama ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe, kodwa isiwula uyawubhidliza ngezakhe izandla. Umkhonto wesizwe bomama uyobhidlizwa yithina uma siyiziwula, uma singahlakaniphanga. Masihlakanipheni bomama, let us be vigilant. Umkhonto wesizwe u-under siege. Umkhonto wesizwe, it's highly infiltrated. Fanele nazi bomama nibe lihlo, nginitshela every now and
London ukuthi niyilihlo nezindlebe zale organization. Ongalungi eceleni kwakho fanele kusheshe ukubike kuphuthunywe, ungakuyeki kuze kumoshe. Niyangizwa? Yekelani, yalani bomama ukuthengwa. Siyazi kukhona bobaba abagijima nezikhwama, abagijima nama-envelope, bathenga amakhosikazi ukuthi adestroy amakhosikazi. Bathi uma bangadestroya amakhosikazi omkhonto wesizwe baqedile ngomkhonto wesizwe. Singabomama sithi not in our time. Not in our time. We are going to fight because we know ukuthi silwela ukukhulula isizwe. Nothing else. We are fighting for the poor masses of this country to be totally liberated. Bomama, into esihlangene ngayo ukukhulula isizwe. Ngiyabona ngalelihlo umama sekayangisondela ngingaze ngimkhube ngithi kodwa inkosi yobusi nibusise kwaza mkhonto kwaza